Sanibonani. Akekho umuntu onale mpendulo le yokuthi yini isilo. Akekho noyedwa onaleyo mpendulo leyo ukuthi yini isilo. Isilo uma uchaza igama laso sijule kakhulu kunalokhu enikubonayo. Yini isilo? Isilo isilwane esiyingozi ngaphezulu kwazo zonke izilwane. Siyasibizwa ngokuthi isilo ngoba sinamandla ukuzedlula zonke izilwane osuke uyibona. Ingakho sibizwa ngokuthi isilo. Ngokuhlonipheka ke isilo akusinje yinto ongayibheka nje uyibhekise noma ikanjani, kodwa isilo sikwazi ukwenqoba zonke izilwane. Yonke into ekuthiwa isilwane siyayinqoba. Ingakho sihlonishwa sibizwa ngokuthi isilo. Ingakho nomuntu oyingozi avela athi kuwe ngizokwenza isilo sengubo ke mina. Usuke esho ukuthi indlela osomthinte ngayo sekuzoba nobungozi obukhulu kakhulu. Isilo isilwane esiyingozi kunazo zonke izilwane, kungabe ezehlathi noma ezasekhaya noma ezendle. Kodwa isilo isilwane esiyingozi kunazo zonke izilwane. Uma ngabe uzothi ukhuluma ngokuthi umuntu ibhola udlala kubedlula bonke, lowo muntu kusho ukuthi uyisilo sebhola ngoba uyingozi ebholeni. Uma ngabe nina nuZulu lithi ninesilo, kusho ukuthi lo muntu kuneyingqinamba eziningi kakhulu ayinqobile. Njengoba lezi ingqinamba eyinqobile usebizwa ngokuthi uyisilo. Ingakho before inkosi iqokwe ibekwe iyayihambi zingeli ibhubesi. Ikahle kahle ibhubesi akufanelanga engabe iyalidubula inkosi, kufanele ngabe iyalidwengula ngoba noma kuthiwa njengenkosi ayehluleki ukulidwengula ibhubesi, ngoba ibhubesi uma ngabe ilidwengulile ilidwengulela ukukhipha izinto ezithile ezibalulekile. Amazinyo alo kuba yilawa esiwagaxa la, lisuke lihlule ingonyama yendle ukuze likhombise ukuthi sona sinamandla okwedlulela. So mawukhuluma nje ngesilo usuke ukhuluma ngobungozi obusemntwini. Kungakho isithunzi sikaZulu singaveli kakhulu ngoba ibhubesi alidwengulwanga. Ukube ladwengulwa ibhubesi ngabamandla avuleka kakhulu akaZulu. Yini isilo? Isilo siyakhonza na ukuthi sihambe siyokhonza nje thiwa isilo sesontweni? Ayenziwa leyo nto. Uma ngabe nje usuyisilo une-kingdom yakho ethi wena ngoba uyisilo wena. Umuntu ongaze uxhumane naye yilo abathi umveli kuqala. Uyena kuphela okwazi ukuxhumana naye, ukhulume naye ngezikamoya. Awukhulumi nomuntu kazana. Okusho ukuthi indaba yesilo okwamanje anikakabi nayo ukuyiqonda. Nina nisenzelwa imizekelo yesilo, anikakabi naso isilo ngokuqonda. Nizenzela nina umzekelo wesilo. Uyabona ke uma ngabe ke
usungiqonda ukuthi yini lengiyichazayo uyothobeka. Isilo akufanelanga engabe siyahamba sebuhleni, asikwenzi lokho. Asivumelekile nangelilodwa ilanga nangeyodwa imini. Isilo asingeni emzini kamuntu kazana, kodwa umuntu kazana oya endlini yesilo ayoshweleza khale, ayibiza inkosi azabhodla lale phansi athi indaba ezitha. Akungoba mhlawumbe elahla ama-point uma ngabe noma ngithi elahla amaphuzu uma enze njalo, kodwa kusuke kuphoqa ukuthi uma ngabe uwumuntu kazana phansi kwesizwe sesilo usazise isilo uye kuso. Manje nini inkinga yenu ke? Niyawuthanda lo mlando lo wenu lo President Ramaphosa nalomlando wenu lo walabo president. Akusiyo umlando lento. Iyona nto enibulala amandla yawakhipha ngaphakathi kwenu. Akona umlando lo niphila phansi kwawo. Nina niphila phansi kwamanyala. Aniphili phansi komlando nina. Umlando kube beniphila ngawo ngabusha kaZulu akakaza ivume yonke lento eyenzeka kumanje. Manje nina niphila phansi komlando, niphila phansi kwamahebezi omlando, hayi phansi komlando. Ubukhosi anikakabazi futhi kusazoba nzima ukuthi nibazi ngoba niyibonela umuntu kazana nje enifundisa ngendaba zobukhosi. Uma ngabe nje usuyinkosi awukhothami kwenye, umthetho wamakhosi. Amakhosi ayathobelana hayi ukhothamelana, kodwa ukuthobelana ayathobelana, hayi kodwa ukuthi akhothamelana. Futhi uma ngabe uyinkosi, ubukhosi bakho buvela uma ukwazi ukuthi ukhothamele, noma uqala kokuhlakanipha kwayinkosi uqala ukumesaba lo wadala izulu nomhlaba. Nayo inkosi ke eqala ihlakaniphe, iqala lapho ke inkosi ukukhalipha, asingathi ukuhlakanipha, ukukhalipha iqala lapho. Yini isilo? Yini umsebenzi wesilo? Inkinga yenu anifuni ukuthi nitshelwe, nitshela ukuthi niyazi kanti lokho enikuphetha kunisebenzeli. Ingakho nina niyindlu ensundu ningakabi nazo izibusiso babamkhulu ababenazo. Obabamkhulu abakaze baswele, nina niyeswela. Yini enenza ukuthi neswele? Ingoba nazi ukuthi yini isilo, yini ubukhosi. Ayikho into esinganitshela ngoba noma izinto ezithile nina anibona abantu bokutshelwa into, ningabantu be-content. Nina nijabulela ukushutha nesilo, akushuthwa nendlulamithi, akwenziwa lokho. Angazi kulabo abathwebula izithombe kwindlulamithi ukuthi basuke sebelithathe phi ilungelo lokuthwebula umuntu oyingozi kangaka, okungafanele nangeyodwa imini ukuthi kube nomuntu oma amqolozele emehlweni. Akusiyo umuntu oqolozelwa emehlweni loya. Kungako noma esengenile kukhona umuntu ofanele aqaphe nizwa ngembongi ukuthi lo muntu akasekho phambi kwenu ngoba izibongelo zayo zihambisa ehlalweni indlulamithi. Yoze nisho nithi he, manje nina niyoze nishuthi indlulamithi nixhawule ngisho ihamba. Indlulamithi kwangafanelanga ukuthi even noma kuthiwa namhlanje ifuna ukuya emall kukhona eyokubheka emall, leyo mall fanele kuhambe induna izingceku zayo inkosi ziyokwazisa abaphathi bayo imall ivalwe ngaleli sonto la khona kuyongena khona indlulamithi. Uma ngabe ingena ngaphakathi yenze konke kwenzayo kodwa kungekho umuntu ngaphakathi, izihamba indlulamithi.
ngoba konke eyobikwenza kuyobe kuyimvumelwano nokuveza ukuthi umuntu osengene la ngaphakathi akusi umuntu kazana nje kodwa umuntu ethiwa isilo oyingozi umhlaba wonke jikelele. Ngeke nize niqonde lokho engikushoyo. Kuza kanjani ukuthi nize nihage inkosi emall? Kuza kanjani ukuthi nize nikwazi ukuthi uhulumeni angafunje qoboqobo ukulalela indlulamithi? Makuthiwa indlulamithi umuntu ongaphezulu kwapresident loyo. Ufuna uqondeke lokho. Uma ungakaqondi lokho, hayi kusho ukuthi anikasazi isilo. Isihlalo kusho ukuthi asikakahlali kahle. Uma ngabe ungakazi ukuthi isilo singaphezulu kwapresident, inkinga ke leyo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ke awuqondi ukuthi siyini isilo. Yini indlulamithi? Siyini isilo? Isilo akusi umuntu onabaphathi, umuntu ongaphezulu kwabaphathi. Yingakho kufanelanga isilo silibele siphithiza ngoba uma ngabe sesiphume endlini kofane kwazi ukuthi konakele khona esingakuthandile. Futhi wonke umuntu kofane kakhale abe ezibuza ukuthi ngabe kwenze njani indlulamithi iphumile. Nesimo sezulu kofanele sidukubale. Izulu lishintshe libe bafazi beduba inyama ngoba kusuke sekuphuma umuntu ongaphumaphumi futhi umuntu ongabhekwa nakancane. Uyabona izulu lingaqhunyiswa ukuthi isilo nisibheke emehlweni. Hayi shuthi ubukhosi abukafi. Kuyonisiza ukuthi onendlebe makalalele, onamehlo awavula qwashe ngoba lento engikhuluma ngayo ijule ukudlulela yonke into. Isilo kunzima ukuthi uthi isilo usibone emgaqweni siphithizela. Isilo asibufaki ubucwebecwebe basezitolo, asibuthinti isilo. Asibi isilo ngamasiliva namagolide, asikufaki lokho. Isilo siphila sasilwane ngoba akuyena umuntu loya indlulamithi. Uma ngabe kuthiwa indlulamithi kusuke kukhulunywa ngomuntu oqondwa yizidalwa nayizilwane nawulwandle na yonke into ukuthi lo muntu la akuyena umuntu nje. Siyini isilo? Uyini ubukhosi? Awukwazi uphosta isilo nje. Uthathe nje isithombe thiwa nasi isithombe sesilo senza icontent, awukwazi ukwenza lo. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Noze ngiqonda ukuthi zikhona izinto ongakwazi ukuzenza ngasisilo ngabe ubukhosi. Kunzima ukuba isilo, kunzima ukuba sebukhosini. Njoba izwe libhenguka kangaka kukhona okungaqondile phezulu, ikona okulimaza labantu kazana abaphansi. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Asikho nosidingo sokuthi inkosi iqashwe igadwe ibe neprotocol kugijima amaphoyisa. Kufanele ngabe umuntu kazana uyaqoqonda ukuthi lo muntu oqhamuka lapha isilo. Siyini isilo? Uma ngabe sindlula ngehashe lisilayishile noma ngabe imbongolo, niyibhekelane emehlweni, anilali ngani phansi ngoba kusuke kungandlula umuntu kazana. Uma amadola abaphansi emhlabeni bengavuma ukuthi yini isilo, yini ubukhosi, nizowabona amandla yonibuyela. Awukwazi ukuvela ubhale incwadi uthi uyibhalela isilo, ayenziwa leyo nto.
awukwazi uvela udonsa ifoni uthi ufonela isilo ayenziwa leyo nto. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Uma ngabe ungaqonda ngokusemthethweni ukuthi siyini isilo, buyini ubukhosi, lingabuya izwe leni kinina. Uma ngabe ningaba nalawo mandla ukuqonda lokho engishoyo, angabuya amandla enu kinina. Kusekude ukuthi kubuye amandla, kusekude ukuthi kubuye okuthile okumayelana nomuntu. Manguni manene, nani nonke nina bendlula mithi nabesilo, siyini isilo? Siyini isilo? Kuyini ubukhosi? Ngeke ubone isilo thiwa usuku laso lokuzalwa laziwa izwe lonke, thiwa namhlanje sibungaza ukuzalwa kwesilo. Asikwenzi lokho isilo. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Angeke ubone izinkolo othelekela nje zizokhonza endaweni yesilo zenzokwazo. Kufanele ngabe sonke sibambisane nenkolo eyaso isilo ngqo. Ingako neNebukadnezar babeqonda ubukhosi babo nokuthi bayizilo. Babehlezi bethi ngalesikhathi uNkulunkulu ozodunyiswa ngulo. Abanye babebagolozela babebafaka ngisho emlilweni. Ngoba kungafanelanga ukuthi ugolozele abantu abanjengendlula mithi. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Isilo ke akuyena umuntu ongathi mawumbona usuyabingelela. Sawubona nisha, ayenziwa leyo nto. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Mhlana qonda nonke ukuthi kubaleke kanjani ukuthi nimhloniphe umuntu oyindlula mithi. Kwanaye eyindlula mithi kubaluleke kangakanani ukuthi ahloniphe amathonga nezintonga nako konke okumembethe nezinyanya. Kobe kubalekile. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Angikhulumi mina ngale content enigijima niyoyenza le eThekwini eNanda. Ngithi mina siyini isilo? Buyini ubukhosi? Manje nina ke nise abantu becontent anikaze niqonde lento. Futhi kusekude ukuthi niqonde lento engikhuluma ngayo. Ngoba nina nindlula mithi phenduka ibe indlula ncane. Iveli ihambi yokhothama lapha. La ngafanele ngikhothame khona. Ushembe kundlula mithi ufana nomuntu kazana. Okwataya ngakwata kuyimanje mina kho siqalekise ngesithola. Kuyimanje inyanya athozile ukuthi ngikhuluma lento esinda amadoda amadala nemali asabuya ikhuluma. Wonke umuntu ngishi amadoda amadala impunga zehlathi ziyasabuya ithinta lenkulumo engiyikhulumayo. Inkulumo ongeke uzuyithinte ngaphandle kokuthi uphiwe amandla athile. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Uma ngabe isilo sikwazi ukuyokhothama kaShembe, kusho ukuthi akakabi isilo, akakabi inkosi. Isilo siyeza sazosilethelwa, nenkosi sazoyilethelwa. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Ngivele ngichaza lezi zinto angenzeli ukuthi ngibe nabalandeli. Ekuhambeni kwethu kuyafuneka ukuthi siphinde sikhumbuzane. Uyini umnguni? Uyini umuntu nje onsundu? Uma ngabe ungakuqonde nje lapho kuyobe sekulapheka sonke isizwe. Uma kukuhle nje emehlweni ayo indlula mithi ayiwuzwe lo mlayezo. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Lenkulumo iyabacasula kakhulu abakaShembe ngoba sebajabulela ukuthi bakhonza nesilo.
awukwazi ukukhonza nesilo, awukwazi ukukhonza nenkosi. Inkosi engakhothami kwamanye amakhosi isezingeni lokuhlala nalabantu abafana balinganiswe noJesu abangasiyo umuntu ekuthiwa ungumuntu wakabani. Yini indlulamithi, uyini ubukhosi. Mhlana aqonda niyobe nibona ukuthi inzima le ndaba lengiyithintile. Into engiyikhulumayo ngiyikhulumela ukuthi izolijabule, kodwa ngiyikhulumela ukuthi i-internet ayigcine ukuze izizukulwane nezizukulwane esizayo kufanele size ngqo sizomthinta ukuthi akaphaphame oleleyo. Siyini isilo, buyini ubukhosi. Uzibiza kanjani ngesilo uma ngabe abantu bedwengulwa nje phambi kwakho? Uyibiza kanjani ngenkosi uma ngabe abantu bedwengulwa nje phambi kwakho? Lento enziwe uhulumeni ukudiliza imizi yabantu, isilo siphila, ubekhombisa ngokusobala ukuthi imino lawulisilo asinawo amandla. Isilo yiso kanye bekufanele sihambe siyobamba icaterpillar ngezandla sithi awudilikile umuzi uyodilika sengekho. Ngoba lento ukuthi uhulumeni azenzele nje ayichanasela isilo esikhona ngizwa kahle. Mina mhlambe ngiphile emhlabeni wami ngedwa vela ngiholi kwa grant, angaze vele ngidla imali kahulumeni. Ngiphilela nje ngezami ithukuthuku. Mhlambe vele lento ukuthi vela ngincengi kule country yiyo lento engisiza kakhulu ukuthi ngikhona ukukhuluma. Nina abanye ningakhulumi kanje ngoba nina ningaphucwa ngisho amatoho. Mina angifokofisa kwasana, anginandaba kwalelo utoho lelo, and in fact anginalo nalelo toho nje. Into engayibeka phansi leyo ngoba ngifuna ukukhuluma into ephaya. Siyini isilo, buyini ubukhosi. Le nkulumo engiyithintayo ixaka amadoda amadala akhothame kube ngathi abafazi uma ngabe sekufanele kukhulunywe iqiniso asaba. Ngisaba ngabe ukukhuluma iqiniso nina. Uhulumeni akufanelanga ngabe unesandla esingaka sokuyolimaza abantu bendlulamithi. Akufanelanga. Loyo Eskom loyo akanawo amandla angaka okulimaza abantu bendlulamithi. Akanawo. Ethande engathandu Eskom akanawo amandla andlula wendlulamithi. Kwanaye uma ngabe befisa ukudiliza izindlu zabantu athi indawo ngiyakhe, ufike nini la? Ushaka ubani ofike eqala phakathi kwaShaka noEskom? Kusho ukuthi isilo anikakasibone emehlweni baso. Emehlweni enu kusagcwele inkunga, anisibone isilo. Nisibiza ngesilo mangabe senza intando yenu, kodwa mangabe kufanele kwenzeke intando yamathonga nezinyanya anisibizi ngesilo. Nisibuka njengomuntu kazana. Anisihloniphanga isilo kulesenzo enisenzile. Lento eniyenzile yokudiliza imizi yabantu abansundu, isilo sikhona, anisihloniphanga. Nisidelele naseyisa futhi ngefisi ikhulu zaka Eskom zithatha inkomo edlulele ziyohambisa esilweni sikhale. Akhalo Eskom khona ukuthi senze iphutha. Mangabe niqhubeka nenza lezi zinto lezi enzenzayo, kuyeza ukugula okungalapheki. Uzofika ukugula okungalapheki. Futhi nizokhala nonke. Ngabona ubulepheru mina. And ubulepheru abulapheki. Futhi masuphethe ubulepheru ufanele ukhishwe phakathi kwabantu. Ubulepheru buyinkinga, abelapheki. Futhi uma ngabe usuphethe ubulepheru ufanele uhambe uyophila lesigangeni ungaphili nabantu. Siyini isilo, buyini ubukhosi.
uma ngabe ningafuna ukuqonda ukuthi uhulumeni akahloniphi iqoboqobo indlulamithi niyoqonda kudala kusho ukuthi indlulamithi ukuyiqoka kwakhe wayiqoka ngoba ebona ukuthi uyakwazi ukuyilawula. Shuthi thina fanele sikhothame phansi sikhale kuzona izinyanya nakumvela inqangi ukuthi akangenelele yena asikhiphele into engafanelanga enziwe uhulumeni. Uhulumeni akasihloniphi iqoboqobo isilo sethu. Usibukela phansi ngalendlela. Siyini isilo? Kufanele ngabe uhulumeni mayethatha amagxathu noma ngabe yiphi inkampani mayethatha amagxathu nje pheko umhlaba ithi diliza izindlu zokufihla amakhanda abantu abansundu kofanele kuyocela kwisilo. Ivuma indlulamithi noma yenqaba uEskom uthatha pha umhlaba wayekuphi ushaka efika. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Kungabe ibhubesi kwakufanele lidutshulwe na noma kwakufanele lidwengulwe? Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Uma ngabe ungaqondi ukuthi siyini isilo buyini ubukhosi kusho ukuthi awuphindi uqonde. Lesilo lesi sibeke uhulumeni ubesibekela ukuthi uyazi ukuthi ufuna ukuzenzela umathanda esizweni sobabamkhulu. Akuhambi ngendlela yamathonga, akuhambi ngendlela yezinyanya, akuhambi ngendlela yobabamkhulu, kuhamba ngendlela yesystem eadjustwe abathile. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Uma ukuthi uhulumeni uqoka kwakhe isilo ubesiqokela ukuthi ezenzele umathanda kusho ukuthi isilo asikakabe naso. Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Uvumelekile yini umuntu kazana ukuzenzela emhlabeni wamakhosi? iKZN umhlaba wamakhosi. Awukwazi ukuzenzela noma ungayini emhlabeni wamakhosi. Kungakho nginibuza ukuthi siyini isilo? Buyini ubukhosi? Kunzima ukuthi sibuka uhulumeni uyazenzela nje. Ayikho neyodwa inkulumo eyakhulunywa isilo eyaphuma ezinyanyeni nasemathongeni. Isilo sibhalelwa phansi. Ngubani lo sibhalela ukuthi sifunde? Kungani sikhuluma into ehambisana nokwehlisa isithunzi sonsundu? Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Yonke lento ekuthiwa yi-speech efike yokhulunywa isilo ayiphuma enhlizweni yaso. Naso ngiyacabanga lapha sikhona siyadabuka emoyeni waso. Siyini isilo? Yini inkosi? Buyini futhi ubukhosi? Into eyenzakalayo uhulumeni uyasilawula esethi isilo kanti esethi isilo singaphekwa uhulumeni. Kufanele niqonde ukuthi isilo asilawulwa. Singakhipha ngisho isimemezelo namhlanje sithi kuzoyiwa emabhida, akufanelanga ukuthi sikhokhele ukungena emabhida. Fanele imabhida ivulwe ngoba isilo esimemezile enophaphe ekhanda. Yena lo muntu omemezayo ongathi uyakhala uyalila uthi igula likaJama lichithekile. Ngempela igula likaJama lichithekile. Siyini isilo? Siyini isilo? Buyini ubukhosi? Umbuzo wami umile. Yini isilo? Yini ubukhosi? Uma ngabe kunesilo, kungani uhulumeni engasidedeli sihambe njengesilo? Kungani besilawula bengasidedelile
besifase ngamaketanga kungathi yiso kanti akusona. Siyini isilo, buyini ubukhosi. Yonke lento enzakalayo ayenziwa isilo, yenziwa uhulumeni. Usibekile nje kodwa uhamba ngemuva yena osenzayo. Siyini isilo, iyini inkosi. Uma ngabe ungakaqondi ukuthi ngeke ukuthi ama-Nigeria avula ubukhosi bawo eSouth Africa, ukuseyisa lokho bayabona ukuthi asinaso isilo. Siyini isilo, buyini ubukhosi. Bekufanele ngabe lo othe uvula ubukhosi bakhe esuke eNigeria wavula ubukhosi bakhe eSouth Africa, bekufanele kanqunyiswe kwenkomo noma kwembuzi. Siyini isilo, buyini ubukhosi. Into eniyenzayo ukukhubaza lo muntu okhona la ngaphakathi wendlu yabansundu, kodwa laba abangenamaphepha bangaphandle nithi bona bakulungela ukuthi babe la, bangomakhelwane, kodwa bakha imizi, badilizelwa imizi manje abakhona la. Ukuba ama-Nigeria lawa akade akhe lapha benizochaza into eningi ukuthi hayi sinobudlelwano obuhle nama-Nigeria kwasha kwacima, kodwa ngoba umuntu wesilo nikwazile ukuthi ningakhulumisani nesilo, nithatha amakhathaphila ngeenqumo zenu niyodiliza imizi yabantu bayo indlulamithi. Yini indlulamithi? Kungani ningayihloniphi indlulamithi? Uma ngabe nithi indlulamithi, pho kungani ningayinika amalungelo aphelele? Yini indlulamithi? Iyini indlulamithi? Liyashabalala, igula likaJama lichithekile. Ngiyanitshela mina. Nina nani cabanga ukuthi bekuyisibongelo nje? Cha. Isiprofetho lesi. Bathi umuntu ongathi uyakhala, sengathi uyakhala uyalila, uthi igula likaJama lichithekile. Naba abantu bayakhala bayalila, igula likaJama lichithekile. Yini isilo, yini ubukhosi? Kungani esethi isilo siphenduka amanika? Kungani esethi isilo sihagwa emamall? Yini isilo, yini ubukhosi? Kungani uhulumeni wethu esicindezela isilo kanti siyini isilo, buyini ubukhosi? Nako ukuqokwa kwamengameli kumele ngabe uphinda hamba yocela ibusiso kuso isilo. Siyini isilo, yini kanti ubukhosi? Uma ngabe uzowazi umlando nje, yini isilo, yini ubukhosi? Asiqhubekeni nezinyanga zizokhokha. Bengifuna nje ukunikhumbuza isilo nobukhosi. Asiqhubekeni nezinyanga ezizokhokha. Asiqhubekeni nezinyanga. Khona le nsizwa ethe ngiyifonele namhlanje ngalezi ikhathi ake ngiyithinte. Asiqhubekeni nezinyanga. Ukhona intomfolo othathelwe umfundisi ubani konje? Ubani konje lesiya sidwedwe somfundisi ade ngisifonela izolo? Ubani konje lo mfundisi lo yalo ade ngimfonela izolo? Uphi lo mfo okweledwa umfundisi?
uputso ne yeah ayingeke akusiyena uputso. Ubani konje lo thenga imfonela izolo? Ubani konje lo mprofeti lodla imali yomuntu okade ethenga imfonela izolo? Siyini silo buyini ubukhosi? Ubani konje lo mprofeti othenga imfonela izolo? Bashaye Putin, bashaye Putin. Ubani konje lo mprofeti othenga imfonela izolo? Ubani konje lo mprofeti othenga imfonela izolo? Engizoyifofisa namhlanje ngifuna ukunikhombisa ukuthi angizalwa nani. Uthi ke sithi konje ubethatha emalini lo mprofeti? Uthathe emalini konje? Uthathe emalini ka? Uthathe emalini konje? Akusiwo 180,000 ummeli loyo. Ummeli loyo ka 180,000. Oh nango. Sengimtholile ke manje. Sengimtholile ke manje. Ake simthole ke. Umprofeti. Mana-ke simlethela escreenini nizombona nonke lo mprofeti loyo. Somletha nje khona manje la escreenini nizombona kahle ukuthi ngifonela bani. Khululeka somkhuphula
khona manje ke sombeka la escreenini imbona ukuthi ubani lo mprofeti lo engikhuluma ngaye. Mana-ke simbeke la phezulu escreenini siveza ukuthi sikhuluma ngamuphi umprofeti. Umprofeti ukhathaza lo engikhuluma ngaye. Lwabathi ukhathaza. I am carrying oh my God, I am carrying the power of God. I am carrying the power of the living God, but I don't know. Yini isilo, yini ubukhosi? Mana-ke sengifuna ukugibeza lo muntu la phezulu. Ngifuna ukugibeza lo muntu masishane. Ngifuna ukugibeza lo muntu masishane na. Nangu lo muntu engikhuluma ngaye. Nangu lo muntu engikhuluma ngaye. Mana-ke ngifunda imessage ukuthi ithini. Good morning Thabani, my name is Zola from Eastern Cape, Middelburg. I sent you an email and you gave me this number to translate what I said with Zulu in English. I followed you on TikTok, watching your video confronting Izangoma and pastors for scamming people. Last year, me and my wife were scammed 46,000 by a man called himself Prophet Njachula Kataza. We went to him in Queenstown to seek for help. This 46,000 was only for his products, and still he wanted us to give him 25,000 on top for the white horse to go to our house. We didn't have it. That's when he said if we wanna get his help, we must bring him 25,000 rand. So after this 46,000, he demanded them to bring. Hello? Kunjani Mr. Putin? Siyaphila kunjani? Kurati ngibadi ngiphuma number wakho la ku live ngiyakubona ukuthi maybe wafunde ama comment. Umbhale ngicela ungibhalele ku WhatsApp abeyangiphazamisa vele ngi live kumanje. Oh, kule number. Ngibhalele kule number yes. Okay. So ithi into umprofeti uKhathaza Njunja baya kuye eQueenstown. Wafika wabaqola u46,000 ethi badayisela nje ama product ngo46,000. Let's hope lo 46,000 mfana kithi wawuvele vele ku46,000 ukuthenga igazi lika Jesu. Nidayisa igazi lika Jesu nina msunyonyo angithi magolonyo yiloko enidayisayo. Nidayisa igazi lika Jesu magolonyo angithi. Waphela wonke umuntu odangiyeke ukubathuka ngibayekeleni lamagoloni nina bedayisa igazi lika Jesu. Ungathi umuntu akakhokha u46,000 usho njalo uthi umuntu akhokhe u46,000. Nazi inamba zakhe lapha phansi 0793543564.
lo muntu lo athatha 46,000 kwikhapuli waqede lapho athe sewuthathile u46,000 kuwo ama-product akhe wathi ke sekufanele bekhokha u25,000 ukuthi kuhambe i-white horse yakhe iyobavakashela ekhaya. I-white horse ke kuthiwa i-spiritual ayikho into ekuthiwa i-white horse. I-white horse ke kuthiwa i-spiritual ke leyo white horse usebenza ngaye ke une-white horse ehamba iye emakhaya abantu kodwa mayiphuma ihamba ngo-25,000. So bathe mabethi abanawo u25,000 wathi hayi ngeke akhone kubasiza mabengenawo u25,000. My question is, who is this God that you guys are working through? Nisebenza ngamuphi uNkulunkulu ngoba kuMateyu chapter number 10 verse number 8 uthi for we have freely received this gift, heal the people for free, deliver them for free, prophesy them for free. Nina nikuthathaphi noma isibindi esingaka nisithathaphi? Nina bafundisi msunyonyo magolonyo kavevezelayo nithathaphi ukuthi nikhokhisa abantu 46,000 no 25,000? Lona lelo hashe limhlophe umfundisi akhuluma ngalo libhalwephi eBhayibhelini? That's my question. Libhalwephi? Uyena lo oqola u46,000 kwenye ikhapuli mayiqeda kubaqola ilokhunja i46,000 uyasuka uthi abakhokha u25,000 ezothumela ihashe limhlophe lekubo ekhala kubo. Uma ngabe nithi nina nithunywe uNkulunkulu unithume ngaliphi izwi lakhe ngoba nonke nithi inkosi inkosi kodwa anenzi njengendodana yakhaphelwa? Anenzi njengayo, anenzi njengendodana le yakhashelwa, anenzi njengayo. Angithi nina nithi nithunywe uJehova uSimakade lo onoJesu abethelwa. Ngithi mina yindaba ningenzi ifundise nathunywa uyena njengoba nina magolonyoko nidayisela abantu ama-product imsunyonyoko nimqambelelana uNkulunkulu amanga amalebonyoko njengala malebe kanina lawa la escreenini umsuni kanina uyibiza ngokuthi ungumprofeti. Akekho umprofeti okufanele abe necawe wena msuni kanyoka, akekho umprofeti. Akabi nalo isonto wena malebe kanyoka, akabi nalo nje isonto. Futhi umprofeti akayenzi lento le ama 1-on-1. Naziya nangu khona la escreenini ngimbekile nangu khona la escreenini. Lo mfana lo baya kuye esontweni eQueenstown wafike wabathathela u46,000 phekwalo 46,000 wathi hayi abalethe manje ilokhunja abalethe manje u25,000. Igama lakho ungunjanjula Khathaza. Ngicela uphinde ungisendele ibank statement leya. Uma ngabe kuzokhulunywa nje ngegama lakho la ngempela ngisazolibeka la wena amalebe kanyoko. Lo mprofeti umalebe kanina umsuni kanina ovuzayo njengoba ugxiza igazi nje umsuni kama wakho umfana wami. Uma akakazalanga wabola amathumbu lo mXhosa womfazi. Uma ngabe kuzoba nengane yakhe ehamba idonsa lo bhontshisi wenduni yakhe uhamba yoqola abantu. Mfana wami wena uyayisa wena amalebe kanyoko. Uyayisa. Uyabona uma wakhe impela kuyasho ukuthi amalebe akhe ayencelwa isidakwa ngoba naku uzele inja ngalo bhontshisi wakhe uzele inje efana nawe hamba ithatha imali zabantu. Oyithathelani imali yabantu? Kwakukuphi sasikuphi isidingo sokuthi uyothatha imali yabantu? Oyithathelani imali yabantu? Oyithathelani imali yabantu? Shuta amaleba mama khagaxele ngale mdidini mfana wami. Oyithathelani imali yabantu? Uyithathelani imali yabantu? Oyithathelani imali yabantu? Wayithathelani imali yabantu? Uyithatheleni imali yabantu wena mfana? Wayithathelani imali yabantu? Wayithathelani imali yabantu Khathaza? Wayithathelani imali yabantu? Lobu uzacile nje uzaciswe izimali zabantu namalebe kanyoko.
uyafana ikhanda lakho lifaka ngqo nopontshiso enduni kama wakho oyithathelani imali yabantu namsunqanyoka uyithathelani imali yabantu ingane zabantu uxakekile siyahlupheka uthathela imali oyithathelani imali yabantu nje ufuna Yebo baba ngifuna ukwazi ngempilo yami baba. ufunani Ukwazi ngempilo yami. ayifusekwe namalebe kanyoko ngikhuza yona lento nawe uyangena ufuna lo msunu loyo oyithathelani imali yabantu oyithathelani imali kabantu oyithathelani imali yabantu laba bantu baxakekile badwanguza balahlekile baxakekile wena uthatha imali yabantu wena thenjiwe sifebe sekolo nenduna enamashashazi ungaphindi ungene la uzongidakela msuni kanyoko angitakwa la mawukuthi ufuna ukuyozalela amakwerekwere hayi la asibhebhi la asibhebhisa amakwerekwere la njoba khona le ngane zamakwerekwere lapho kuyi-background la siyasebenza la oyithathelani imali yabantu wena nje wawuyithathelani imali yabantu lo mfana uhamba ngeveni le-Mercedes angekakhona ngisho ukuchazela uSARS ukuthi uyithathaphi imali yokulithenga uyithathephi imali uyithathephi imali yokuthenga iveni hamba uthatha imali uthi espiritual gari la ubuthatha imali zabantu wena nduni kanyoko uyithathelani imali zabantu uyithathelani imali zabantu wayithathelani imali yabantu buza mina ngiyabuza nje ngithi wawuyithathelani imali yabantu wena khathaza wawuyithatheleni imali yabantu wayithathephi imali wayithathelani imali yabantu awungene lapha kwi-live yami ngimbekile lapha azokubona ukuthi wena wayithathelani imali yabantu wayithathelani imali yabantu wayithathelani imali yabantu amaXhosa aziqedile imali zabantu lamaXhosa abefundisi kusuka le kumzonke usive buyi yilo obiza ngokuthi ungulokhunja ubuyisive olokhunja unxusani igama lakhe langempela ke likhona akusile likaNxusani leli likaNxusani ledididi likhona igama likaNxusani langempela lenu akusiye likaNxusani igama likaNxusani langempela mina nginalo ngalifuna ngaze ngalithola mana ngizokukhombisa yena ngikutshela igama lakhe langempela lo mfana lona naye igama lakhe langempela ngizolithola ithi ngiyakutshela nje mina igama lalo mfana langempela ngizolithola angithi ngiyakutshela nje ngizolithola igama lalo langempela lakhe lokuzalwa umama nobaba ngizolithola hayi leli abiza ngalo la ka TikTok leli lokuqola abantu ngizolithola lakhe langempela lo ngisacela ungene kwi live baba indaba manje nawe ngincenge kangaka ngena lapha kwi live ngikhuluma ngomuntu owaqola imali 46,000 nonke bafana bami futhi nonke nisebenzisa amagama fake la ka TikTok aniwona lamagama uyabo nje obethi ukhathaza nje wenzela ukuphika emndenini wakhe athi someone is using my name I'm not khathaza mina niyangazi njena someone is being used by the devil awusi ukhathaza wena I know definitely sure ninamagama fake eniwasebenzisa la ka TikTok nonke ngifuna ukuletha a true identity of you guys because nonke nisebenzisa amagama fake wonke lamaXhosa angabafundisi ayibiza ngabaprofeti la ka TikTok asebenzisa amagama afake wonke amaXhosa usive buyi naye akuyena usive buyi in the real name akusiyo usive buyi Unxusani naye akuyena Unxusani in the real name
naba bamaziyo bangempela. Ngena la sisuconfirm lento oyikhuluma. No, wonke amaXhosa angabaprofeti agcwelela ka TikTok anamanga akuwona amagama abo laba. Akuwona amagama. Bafike beyibize ngamagama abheke eceleni akuwona amagama abo laba. Bakhona abantu abawaziyo amagama abo. Akuwona amagama. La magama ilawa abasebenzisa ukuqola abantu akuwona amagama abangempela. Benzela ukuphikisa ama-families abo uma ngabe bethi siyasukelwa the devil is using our name is trying to let us down. Bayazi bona ukuthi amagama abangempela obani. Kunjani sisi? Ngiyaphila buta khona njani? Ngiyaphila. Uyamazi lo mfana lo? Ewe ndiyamazi usebenzisa ifani yakhe ngunjanjula nje. Owangakithi lo mfana lo? Ewe ngowangakithi. Ukuphi ngakubo? Molwendi ndise-Alice. E-Alice Eastern Cape. Ewe. Uhlala khona naye Alice. Usebhayi ngoku but ebenebandla apha e-Alice. Usebenzisa isename yakhe. Andimthethelela ndikhonza ibandleni lakhe. But ndiyambona nje apha xa fikile apha e-Alice. Oh, okay. Alright. Okay, akunankinga. Okay. Ngizonikhipha kodwa nonke. Nesazodela. Ngizonikhipha nonke nisazodela. Ngizonikhipha accepta lapha. Ngizonikhipha nonke nisazodela. Accepta lapha. Ngizonikhipha nonke nisazodela. Sazohuza nini umoya? Itheni ke ngoku? Boy. Ngiyaqala noyenza ke lento. Noma lisolza kangaka le futhi. You are safe. Ya sikulalele ke khuluma bhuti. Alright ke bhuti, nami ndiyamazi lo mfu lo. Ndiyamazi lo mfu. Ndimaze le PE nasekomane eQueenstown. Ya umazi kanjani? Ndimazi ngokuba esithi unguprofeti, ungumprofeti yabo uyasiza futhi abantu. Uyalapha uyenza ukuthi abantu bafumane nemali zabo zazilahlekile nani. Yabo so ifro yami besiyile naye kuye eQueenstown samfumana lapha eCasino eQueenstown Casino. Okokuqala ya sasilapha zeke athathe i46,000 yethu. It was that day sasimfumana eCasino lapha eQueenstown. Because waqala ngokuthi asikhuphe 2,000 yokuthi simbone one on one. Then sayikhipha ke leyo 2,000. And yazi nakhona azange simbone iso ngeso kule one on one, samzela ngomva nje. Wathetha indaba yethu size ngomva singambhekanga. After that wasitshela ukuthi asihambe siye kulabafo asebenza nabo. Lapha abafo bayayazi ukuthi bazokwenza kanjani bona, kumele sikhipheni nani ukuze sifumane insebenzo yethu. Wasinikeza isepha lomfo eziningi nosawuti omningi ozikhala ngekhala, omunye white usawuti, omunye yellow usawuti. Ama-plastic wakhona wathi masiwasebenzise ke, and masivasa sigeza ngawo kumele sifake ama-2 rand nama-rand lapha. Wathi kunezinto abathi ngamahasha, amahasha abomvu namahasha amhlophe. Lawo mahasha lawo kumele sikhiphe 24,000 ukuze sifumane lawo mahasha lawo. Thina ke sathi no, asinayo leyo mali leyo. But thina siphele ku46, wabe yena efuna sikhiphe another 24,000 for sifumane la mahasha ngoba uthi uzonyathela kithi lapho sihlala khona thina uma singakhipha leyo 24,000 yala mahasha lawo.
ngikutshela ke bafo kwavele kwabawesi nje after that kwavela kwabawesi senjiba akuzange kulunge next akuzange kulunge fokol namanje umuntu akakasebenzi ngoba wathi kimi wangichaza ngithi wathi mina ngangisebenza eTransnet and lapha eTransnet unginika 3 days khona ukuze mina ngizothola isipani engizofonelwa eTransnet after 3 days ngisuka kuye angizange ngifonelwe until today. Ya angithi vele angithi vele basebenzisa uLinkedIn. I-information yenu nonke ninabantu bayithatha ku-LinkedIn. Sengiyabakhipha namhlanje. Bonke abaprofeti laba baswe bekhona. Ubuyisive yilo biza ngoRev Nxusane umzonke i-information yenu bayikhipha ku-LinkedIn mangabe nijoyine la ko TikTok. Babuza igama lakho nesibongo babheka i-information yakho ku-LinkedIn. Abakaze baprofeta bonke bakhipha information yenu ku-LinkedIn. U-LinkedIn uyakhona ukutshela umuntu ukuthi usebenze phi uhlale phi ukuphi ngoba even ne-CV yakhe ikhona ka-LinkedIn. Nami ngazaje i-CV yami ikhona nje ku-LinkedIn. Makasibuyisele imali yethu. Siyayifuna ke imali Sifuna imali yethu makabuyisa imali yethu and nefro yami imbhalele I think last month ku sifuna Facebook. imali yethu. Uyablutika nje akaphenduli. Simbhalele ku Facebook ukuthi wena ndoda buyisa imali ngoba akhonto yakhe yasebenza la. Akaphenduli uyablutika kuphela. Nalomngani wakhe ke asebenzisana naye lapha ya ume ngokufaka lama message lapha ufuna ngikhipha imali ezikipa ama t-shirt amhlophe lapha. Ya Uyayazi tata uThabani ikhandlela lakhe efuneke silibhatele kubona yena yedwa. Saqotyiselwa kuthiwa funeke siphinde sidibane naye caba kule uthi uze kuthi. Sengaba ngala usithi size ecaweni kuba besibizisile mosiyasifonela after sikhuphele 46,000. Hayi abasebenzi bakhe bathi uthi utata uze kuna ecaweni. Ikhandlela leli wabe siqobisela sisithi sinayo imali wabe sithi khuphani ikhandlela li-100 rand. Khona ikhandlela le-100 ngoba uthi utata ufuna nina kanti usifunela usibize enye imali ufuna enye imali veri ngoba kaloku leya wayifumane la 46,000 kuthi asinangxaki nala 2,000 ngoba wayesithi usichazile makabuyisa imali yethu lo mfundisi ayekuthenga imoto ngemali zethu siyalamba sifuna imali zethu ngoku. And the last year ngimbonile kuma status wakhe la ku TikTok ebesana kuthenga iBenz lama-Benz lawa amasha lawa webhaki lawa amabhaki lama Benz lawa Imali yethu sanothenga imoto entsha racha lo muntu lo ngemali zethu lo and akanamahloni yazi akanamahloni ngimnyanya kabi ngiyamfuna futhi ngimfuna kabi. Basebenza bonke nomfazi wakhe futhi nalabantu abaqeshile ke abamsebenzelayo athi ngabazi ngoba bazini konje bazi iashas zakhe une-ashas mos lo mfethu lo unama-asha lapha amsebenzi. Sifaka yonke le ndaba le uyena lo khalisa abantu naba abanye nangomunye lona ubiza ngoRev Nxusane igama elifake lelo owase Eastern Cape naye lo basebenzisa inyoka A1 lefana nsene nenyoka eyayisetshenziswa omdlalo semana ngenikhombise yona. Basebenzisa inyoka eyodwa igama lalomfana lo igama la ngempela igama lakhe uAsithandile Rawuzela igama lakhe la ngempela othi ngilibhale la phezulu nizolibona igama lakhe la ngempela bonke bathatha information yabantu ku LinkedIn benze ngathi baba profeta kanti bayasebenzisana khona umunye ovula laptop
mangabe nina nilani live ku omunye uba kwi laptop mawushiya igama lakho la ngempela ayiveze information yakho ku LinkedIn ngoba iCV yakho ibhaliwe lapha ku LinkedIn. So igama lakhe la ngempela lo mfana uAsithandile Rawuzela, igama lakhe la ngempela lo. Lona ke into ayenza waqola omunye umama wamqola imali engango 130,000, waphinde waqola nenye ifamily imali engango 80,000, waphinde wabamba esinye isalukwazi inkunzi. Sasihlala sodwa lesalukwazi safika sazokhala kimi ukuthi uthathi ifoni yaso ezandleni zaso wayitransferela imali engango 10,000, wayithatha yonke kade ikhona kwi bank app yaso. Na inyoka abayisebenzisayo bonke, inyoka yokuthengwa abayisebenzisayo bonke ile bafike bahambe bayothenga le nyoka yokuthengwa. Mangabe bethandaza kwakho bayikhiphe ekamereni, bayafana nomohlale naye wakhipha imfene emzini abantu efike na team yakhe bathi bazothandaza emzini abantu, bafike bakhipha imfene base bethi kufika kwabo kuphuma imfene kanti leyo mfene ibifike nabo. Ukhona oyedwa oyi-asha lakhe uLogunja uMohlale owasho ngqo kimina ukuthi leyo mfene babehambile bayoyilanda, yayilandwe somewhere. Nangu spiritual father wabo umzonke lo dayisa amalokhunjana, udayisa ama-apple ties lapha esontweni lakhe ngo-600. I-apple ties idayiswa ngo-600 esontweni lakhe. I-apple ties leyo useyicontsisele ngegazi likaJesu, idayiswa ngo-600 i-apple ties esontweni lakhe. So umfana owabambisa likwazi imali yilo. Ngiyacela bafowethu ukuthi lamacala layo ngiwareyisa kanje, amaphoyisa awabuka ngenelele. Kunogogo khalayo wathatha ifoni yakhe lo mfana wamfakisa iphini ngenkani ebusuku. Ugogo wamthembisa ukuthi uzofa uma ngabe eke wayikhuluma lento, yingakathatha isibindi wazoyikhuluma kimi. Wathi lo gogo lo uzofa mayike wayikhuluma lento ngoba ubona isiprofeto sokuthi uzofa. Wayitransferela yena imali engango 10,000 eyisekhadini likagogo, yahamba yonke imali yawungena kwi-account yakhe lo mfana. Igama lakhe la ngempela Asithandile Rawuzela, ubiza ngoRev Nxusane la. Kukhona nalomunye abathi uSive Buyi, naye wathatha ifoni efike nabafana bakhe babamba inkunzi emzini yabantu. Wathatha ifoni emzini yabantu befikile bebambisene bathatha ifoni emzini yabantu bayithatha imali yalowo mndeni loyo. Mabeyithatha imali yalowo mndeni loyo ubiza ngoPastor Buyi la ka TikTok, uyayishintsha ngaso sonke isikhathi. Naye bathatha ifoni bayitransfer imali engango 51,000. Lo mndeni loyo bawuthembisa ukuthi uzofa mawuke wakhuluma. Yingakho labo bantu labo beza bazokhuluma kimi ngoba babengasazi noma bazofa yini. So naye uSive Buyi naye wakhipha inyoka kulowo muzi loyo. Wakhipha inyoka wathe sekhipha inyoka yona, the very same snake le nyoka le ephathwa yilo mfana lo ekuthiwa uNxusane, yakhishwa uyena uBuyisive wayikhipha khona lapha kuloya muzi. The very same snake. Mangithi a very same snake ngikhuluma with a very same snake, mana ke ngimkhiphe. A very same snake. So nangu yena uLokhunja, nangu yena uBuyisive, naye lo wathatha ifoni yalabantu laba ebavashele, wafike wathatha ifoni yabo efike ebusuku wabatshela ukuthi bazofa mabeke bakhuluma. Wathatha ifoni yabo wathi uyalelwa umoya ingcwele wayitransfer u51,000,
wawutransfera to his account. Kuyinamhlanje uyabaleka naleyo mali leyo, usebaqedile abantu. Abaprofeti-ke laba bathatha i-information yabantu ku-LinkedIn. Uma ngabe ufikile washo igama lakho, amagama akho omabili nesibongo, bayifaka kwi-system ka-LinkedIn, babheka i-CV yakho, bakubuza amagama abantu, kanti wena ubafake njengama-references laphana kwi-CV yakho. Ungazi ukuthi baprofita ngisho igama lomphathi wakho kuphethe wasemsebenzini, kanti wena baswe beyithatha kwi-CV yakho leyo nto laphana ku-LinkedIn. But sebebaqedile abantu bebabamba inkunzi. They work for umzonke lo lapha e-East London. Umzonke-ke ngulo olapha phansi lo ofake this thing ya black and white le ayamaXhosa. They worked for this guy umzonke. They are a pyramid scheme, serious robberies. Ngiyacela ukuthi amaphoyisa wangenelele. We have a serious crime that is going on in churches and in traditional healers. Seen a serious crime that is going on. We are calling on umkhwanazi ukuthi makangenelele in these criminals. Akabhekene nalezi igebengu sezibaqedile abantu. O 80,000, or 90,000, or 130,000, or 46,000. So these people, they are a pyramid scheme. They work together and they are robbing people serious money. Can Mkhwanazi intervene in these issues? Lona uzibiza ngokhathaza took about 46,000 from people, and bakho ukhona untombazana ongibhalele. What I know lo muntu obhale ngaye but ithi ngibone la uPotso yena wathatha 70,000 from other people. Nakuya lapha kubhaliwe phansi kwi comment section, ithi ngisusa ama comment so that uzobona lapha phansi. I want to remove the comments so that uzobona lapha phansi. Kubhaliwe laphana phansi ukuthi buti ngibona uthinta indaba kaPotso 70,000 plus umphefumulo wengane encane kasisi wami. So kwafa nengane encane the time kufika uPotso, but wayethathe 70,000. So whenever you see this, just be warned. uPotso bengeke ngamposta uPotso. uPotso lo wale mali le ngeke ngamposta uPotso. Who is Potso manje ndoda? Mveze phela uPotso. Ithi ngimveze uPotso khona nizokhona nonke ukuthi nimbone. Potso nangu Potso. uPotso uyena kuyilo. I don't know why. Okay, let me do. Nangu Potso lo 70,000 plus ilo. Nangu Potso lo 70,000 plus ilo. uPotso lo ilo waqola 70,000 plus, but there is too much money uPotso ayiqolile beside that. Ubuyisive yilo. Ubuyisive benalo ekuthiwa uAsithandile Rawuzela ozibiza ngoRev Nxusane la. Basebenzisa this same snake. If ulokhunja, if ubuyisive umbona basebenzisa the very same snake when they come into your house. Bafana no Mohlale lo enimbiza ngothi Apostle Mohlale olapha eCape Town. Enimbiza ngothi Apostle Mohlale lo hleze ekhethisa abantu umfazi indoda umfazi loyo naye uphatha imfene mayothandaza emzini yabantu.
unemfene azifuyile aziphathayo uma ngabe eyothandaza emzini yabantu ufika ikhiphe bese nina nicabanga engathi imfene iphuma ekhaya kini kanti no, they worked this mission together. So abafundisi msunyonyoko laba basebenzisa LinkedIn to obtain your information. They use LinkedIn. They do not prophesy, but they use LinkedIn to obtain your information. Fana nalo ukuze atshelelwe amndeni ukuthi usebenza eTransnet ubaba wakhona. He used uLinkedIn. Naba abafundisi. Angithi ngithe ngabathuki. Angithi ngithe ngabathuki abafundisi ne? Nithe ngabathuki abafundisi, right? Benilwa nithi hayi masukuthuka inhlamba, why uthuka inhlamba? Khuza nje but ungayithuka inhlamba. My question is, nibazwile abantu bethi akabuyisa imali yethu lo ukhathaza silambile. So mina ngeke ngingabathuka abantu belambile. Uyithatha kanjani imali yabantu belambile? Why do you decide to take imali yabantu abalambile? Naba lo mfana lo uRev Nxusana uyibambe kakhulu inkunzi kogoga abadala eEastern Cape. Usebaqedile eEastern Cape ogoga abadala, transferring money from their account to his account. Bese basabisa ngokuthi bazoshona lo msunu kanina. Has been doing this for years and ngiyacela amaphoyisa ukuthi angenelele. Amaphoyisa mawangenelele. Ogogo baningi kakhulu ababika amacala ukuthi bebesatshiswa nangokufa. He has been doing this for years. Eyakogogo abadala atransfer imali wena ugogo wakho umshiyile ekhaya emsebenzini eGoli noma eCape Town. Yena aye khona kini afika athatha ifoni kagogo wakho ayitransfele yena imali. They are serious robbers. Ngegama lokuthi bangaba prophet. They rob people ngegama lokuthi bangaba prophet. Lamagolo mamabo lawa. Loya umzonke uzudayisa into ebizwa ngokuthi ilokunje grape ties esontweni lakhe. Njobe dayisa grape ties ne-apple ties ngama 600. Uthi it's a miracle grape ties. It's a miracle apple ties uyidayisa ngama 600 esontweni lakhe. Nangomunye basebenzisa lenyoka bonke. They are just committing fraud. And we need police to intervene in these people. They force people to transfer money into their accounts. And manje ukwazi ukuthi uye police station yokubanjwa inkunzi umfundisi because it sounds weird, but they do that and put people in the corner. Bethi abantu bazofa uma ngabe bengazange bazi bayitransfer imali. Uma ngabe beqeda uyitransfera kogogo abadala babasabisa ngokuthi bazofa, so they must keep quiet so that they can be protected. These people have been taking protection fee from people. Angenelele uhulumeni. If uhulumeni uyayibona lento engiyikhulumayo, ikhona evidence yento engiyikhulumayo, ngicela amaphoyisa angenelele. Leli page liphethe bonke ufakazi. Alithinti igama lomuntu leli page lingenabo ufakazi. These people are serious robbers, money launderers, and they are too much in this. Can our government or can even our police, our SAPS, can they intervene in this situation? Asifuna ukuthathela umthetho ezandleni zethu, but siyacela ubaba uMkhwanazi angenelele. Siyacela uMkhwanazi angenelele. Kunale nyanga abathi uMkhwanazi yalaphana eMtubatuba nayo is doing the same. Abantu mabefikile abanye babo bakhonjwa ngezibhamu to transfer money into the account of his woman. Akasebenzisi account yakhe, but i-account efakwa kuyimali 130,000, 90,000 ifakwa kumfazi wakhe. Imali i-account esetshenziswayo, I do have even the proof. Angangenelela uMkhwanazi. Ngizombeka la uMkhwanazi loyo. Ngizombeka la uMkhwanazi.
Okay, ithi senze kanje kuzoba simple. Ngifuna ukubeka la umkhwanasi. Now umkhwanazi. Umkhwanazi has been doing this naye for some time. Now umkhwanazi. Umkhwanazi wasemtubatuba naye usebenzisa isystem efanayo neyalaba. Abantu bakhonjwa ngebhamu. Nangu umkhwanazi. Nangu umkhwanazi wasemtubatuba naye abantu esigodlweni sakhe. Abaningi abantu bakhonjwe ngesibhamu. Ufaka 130,000 no 200,000 no 50,000 njengoba ucije impilo akazwane emlekelela ethi uyinyanga yangempela usuke ebhadalo uyena umkhwanazi ukuze ammele kanjalo emphakathini. Kunabantu abenza icontent ababhadalwayo ukuphakamisa igebengu la kwi social media. Nangu lo abathi umadoda endlela naye has been robbing people in a serious way, taking off 50,000, 45,000, no 100,000, no 50,000, no 45,000 from people, and I have evidence of that. Nabafana bakhe bephola abasebenzisana nabo. Nangomunye abathu Andile Khoza naye has been robbing people athune Illuminati. He has been robbing people ebiza ngenyanga ngomthandazi, and he has been taking serious monies from people, and I do have evidence of what I'm saying. And lokho ngikushoyo ngakumela ngisho enkantolo. Nali albino elidume ngokuthi uNdwandwe naye has been doing nonsense to people. Emva kwaloko uyena Ndwandwe lo owathembisa uNtsika ukuthi uzomdubula. Mina ke Ndwandwe ngikusaba igolo likanyoko. Ayikho nje ngesabayo mina. So uNdwandwe naye has been robbing people. Akaza bakuthatha ngani lokho bakukhiphele elangeni oba ngekubone mabekukhiphele elangeni. Kodwa leli albino lengulube has been robbing people nayo. We must talk about this nonsense. Nayo lengulube has been robbing people. Nababanye. Mina ke angidlali ke kanjalo mina. Anginasikhathi sokudlala. uPotso has been robbing people money naye. Yeah, sengiqedile ngifuna ukuyoyiposta lento.